Sanibona. Usmino Fikama bafowethu. Ngiyabingelela bafowethu lapha ePitori Pretoria eSoshanguve kune shop elapha emall eSoshanguve ebizwa ngokuthi Evolve ishop edayisa impahla zokugqoka. Lapha na ngolesihlanu lo wakusasa ngomhla ka7 kuNovember ku2025 ngizobe ngikhona lapha nguSminofu ngize shop nje ngizobingelela abantu abazobe bekhona esitolo ngizoshutha futhi ithombe nabo. Ngicela ukuthi ke mangabe wazi ukuthi uzobuna isikhathi njengakuthi uthi nje ama campus onke ngiyazi bakhona bafowethu abayigqoka lezi impahla ungafika lapha uyibeke engxenyeni yethuba lokuwina impahla ethile lapha esitolo ngoba kune competition esizoyenza. Ngicela niphume ngobuningi bafowethu. Isikhathi kuzobe kusemini ku1 kuzobe ngisengikhona ngaleso sikhathi futhi ngiyoze ngihambe ngo2 ngiyoze ngihambe ngo3 ngoba ku2 hours ukuthi ngibe lapha sihleli nje ndawonye senze sikwenzayo noma ngabe yini ozofisa siyenze ama reel TikTok social media uyibeka engxenyeni yokuwina kodwa impahla ethile. Ngicela niphume ngobuningi benu lonke lapha ema campusini sekuyisama manje amajita amele bukeke ela. Siyabonga kakhulu sohlangana ngolesihlanu eSosha Evolve shop Soshanguve. Bye bye.